Niyaphila. Ayeye buhlebezele Maskandi Festival. Ayeye. Ayeye kukuthi umnumzana ayeye. Ayeye mabhena nyawo ayeye. Ayeye thosele khansela ayeye. Oho. Yabona lento yenzeka la isimanga ngoba siyayidinga vele ukuthi iphinde yenzeke nangonyaka ozayo sayenzeka kakhulu kunalokho. Kanti niyithanda nje izinto ezinhle endaweni yenu. Ake ngibona abantu abathanda ithosele khansela nje izandla sithi kanje. Igama lami nithosele khansela nduma noduma hleze abantwana duma kabaduma bezizwe ngathi ngokukhambuzela kanye mara ngibana bathi mumba bezizwe. Usana sentombi akasazi ngoba vele into umuntu okudlala nje. Phambili mabahubhe phambili. Ay, awuthathele DJ
Ave. Ngakhola ngishupheka ngidla amagwinyashile. Qhubekani ningise. Awuqhubekani ningise. Qhubekani. Asaf. Aba.
Suka mathatha mhlawumbe ngaphambi kokuthi siqhubeke nohlelo Mbulazi ngicela ungifundele leyaphepha ngoba uyakwazi ukufunda. Hawu songishayisa amanqaphu njalo. Kunephepha laphana ungifundele ngoba umfundi weindaba. Unehaba. Awufifiyela. Lutho amehlo amaklina ngithi ngiyawudla ucarrot. Yo. Ngithi kwenza ihora leshumi emsakazo. Nginganisho isikhathi. Liyahora sekubhedile. Ngiyadala bathi sicela ubahuphe ku-top 10. Libhalwe kanjalo ibhodi. Ngithunywe umtshalo ukuthi ngilifunde. Ngafunda njengoba. Nami ngithunywe umlandeli ngoba nangu ulivezile. Okay. Ayisuki kithi lento. Yebo yabisuka lapha ya. Kanze kwethu obese stage into ngamanje kade kuthwasa lekhansela madoda umfoko amajola. Amajola ke njalo. Sisakulento yakamajola kahle kahle. Hawu. Simo sika pastor. Amajola bakhona. U-Andile. Sishona ndwethu njengamanje. Amajola. Niyamazi u-Andile kamajola. Oho. Niyamazi umuntu wama-chapters. Hamba ngama-chapter indaba yalo wamuntu. Oh yeah. Yes, kodwa sigcine sekuchapter bani? Angisakhumbuli kahle kuma chapter. Engathi 11 mangeve ku12 kodwa ngathi 11. Chapter 12 ukhumbula kahle. Kanze kwethu simphathele u-Andile kamajola. Ready for Andile kamajola? Lalelani ke masikhuluma asingayifihli lento ngoba sekusuke kwavela ukuthi abantu bacela ubahuphe afake kwi-top 10 kothando lwabo-ke. Kodwa ngicela ukukugcizelela nokukuveza mengabe bowungazi ukuthi u-Andile kamajola lowo naye ukhona kuleyo top 10 yekhozi. Angazi-ke ngoba nginesiqiniseko sokuthi emakini mengabe kuhlukana leliya hora it's either before or after. Iba khona nje maybe u10 minutes noma u5 minutes wokuthandaza. Angithi kunjalo? Maningena enyaka nomusha noma nizongena nangoku umuntu okwazi ukuthandaza mfethu. Ngiyacela ukuthi singasithathi isikhathi Mbulazi asishona ndwethu njengamanje. Asambeni sonke kanza kwethu sibalele u-Andile kamajola. Ngiyathemba ukuthi right my selector. Hayi ngomumo. Asithi 5 4 3 2 3 4 5. Yebo. Ake sithi amen khona kuzoqhubekeka. Hallelujah. Ake nithi amen.
yaza ngajabula ukunibona kamla muhandile kaMajona besingezile ukuzocula la besizo support umcimbi womfowethu ubahubhe and siyajabula ukunibona nibangaka niyezwa sisuke all the way la besebenza khona sadlula sathi nibone mase sila wathi asikwazi ungabingeleli so besonibingelele nibe nokhisimuso omuhle niyezwa ningene kahle enyakeni omusha niyezwa masingenake enyakeni omusha lena ngizoyisho bese ngiyabaleka la angithi nifuna uNkulunkulu abe nani enyakeni omusha niyafuna ukusathola imisebenzi angithi niyafuna ukunyusela imali emsebenzini angithi niyafuna ukwakha emakhaya angithi vele ke mawuvota uthi ingoma G singene ngegospel enyakeni omusha bakhona abazalwane lana kodwa sikhona iZayoni kodwa la bakhona abantu abathanda uNkulunkulu la abathi haleluya nijabule nithokoze siyanithanda besivela nje ukuthi siyanithanda nisale kahle niyazwa ingoma G ku 33665 God bless you nisale kahle Akuzwakali Hawu Nithini manje Akizwa Asibakhulumela abantu kodwa bazikhulumela bona Hawu maqemane nyanda emkhonto ndabezitha siyabonga kakhulu phakathi kaguke ngamakhosi asendulo ngenxa isikhathi ngenza kwethu kanti niyakholwa nazo nangimangaza mina ngiyitshela ukuthi singapha ngasey'gingcini nje phela bakholwa labantu abancinci yazi ukubona ngane embulazi basobha labantu yababona yababona basobha kanjani hayi ngiyabona nalo munye umbone ngazathi unjani hayi ujabule kakhulu hayi ukuthi kunjani injabulo nje alright masitabela phambili hayi yaze yamhlupha le ngoma ithi cela ungitshele mhla wawushiya mina wawuthembele na cela ungitshele mhla wawushiya mina wawuthembele na kanti kwekumathandana wakwenzani wona lobo kwekumathandana wakwenzani wona lobo hey khonenye ithi waqhamuka usunuka iphunga lendoda yami beyithanda amantombazane mina ngithanda lethu mpantsalo funa ukukhwela sowethula abaningi mpantsalo funa ukukhwela sowethula abaningi are you ready for that one awusuka madoda into enguphansi madoda eGreat Town awusuka kondongana yibofu madoda esane uTemane yena nje lokade uwina imiliyoni kwi-Clash of the Choir yebo are you ready for i-millionaire eli-fresh are you ready for umnikazi wekhwaya enkulu ikhwaya seKZN are
Ngithi bakumathanda nawe wenza niwona lona. Hayibo bakumathanda nawe wenza niwona lona. Ubongiphatha kahle bayangisaba wena abanye. Ubongiphatha kahle bayangisaba wena abanye. Ubongiphatha kahle bayangisaba wena abanye. Sanibonani Ntombo. Niyaphila kodwa. Nijabulile ngithi. Angibona isandla sakho, ngifuna ubona isandla sakho senza kanjena nje ngoba ukuthi ujabulile. Senza kanje. Bengidlula kahle kahle ngendlela kodwa ngase ngithi angidlule nje nginibingelele. Angikwazi ukudlula abantu bakithi behlangene ngento enhle kangaka. Siyabonga ngibongela abanikazi bomcimbi isupport. Ngisibongele nami ke kubo bonke abangivotelile ngawina. Angathi ngivotile ngithi. Next time ke ngizobuya nekhwaya ngiyanithanda niyeza nibe right. Cela usiphe imali kwi-million. Siyabonga kakhulu. Into siyenza siyahamba manje sibheke emaphethelweni. Cela ukubona u7 lapho. Cela ukubona u7 lapho. Wash!